samvuma thina uJesu ngeyinhliziyo. Sangamemeza senza ihaba, kodwa thina siya-acta. Ngakho-ke masi-acta ukumvuma lowo. Uyawazi umyalelo ukuthi ungaphindi, don't cheat, ungabulali, ungebi, ungafakazi amanga, yazisa uyihlo nonyoko. Hawu, njengoba uJesu esho nje, noShembe ufike wafundisa lokho ukuthi don't cheat. Awu, angaphingi amaNazaretha, awaphingi kaManazaretha. Ashadile nje kancane nizwe kuthiwa sayadivosa, seyoshada noSibanibani. Ayashada instead ukuthi achithe. uShembe ukufundisile ukuthi amaNazaretha angabulali. Njalo ngeSabatha kunencwadi yakaShembe ethi ungaphathi umuthi ngesandla sakho uyikholo ngobani uyofa nokufa. Likhona-ke lelo dlanzana elithakathayo, likhona futhi lelo dlanzana elebayo, kanti likhona nalelo dlanzana elichithayo. Njengoba nakwezinye iy'nkonzo emhlabeni wonke jikelele sibhebhethekile lesi sifo engikhuluma ngaso. Kanti futhi uShembe ukufundisile ukuthi asintshontshi, amaphara awafuneki, kodwa lelo dlanzana likhona la, njengoba nakwezinye iy'nkonzo likhona futhi. Kodwa iy'nsizwa eziningi nomama abaningi ney'ntombi eziningi bakuyekile lokhu. Likhona lelo dlanzana eliphoxayo. Bese kuthi-ke yazisa uyihlo nonyoko. Hawu, inhlonipho eNazaretha kade ihamba phambili. uShembe uyifundisile inhlonipho eNazaretha. Selikhona-ke lelo dlanzana namanje, njengoba futhi likhona nakwezinye iy'nkonzo. Liyoyiveza khona la kwamakhomenti futhi ukuthi lelo bandla lisakhona. Manje-ke ngizokugcizelela ezulwini awungeni ngoJesu, awungeni futhi ngoShembe ezulwini, kepha ungena ngokugcina imiyalelo ebekwe phambi kwakho. Lokhu ngikushiso ukuthi ungavuma ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi, uvuma ukuthi cha, uShembe uyinkosi, utshela abantu ngisho la ku-TikTok, usikhohlise ukuthi uJesu uyinkosi, uShembe uyinkosi. Indaba isekutheni uyakwenza yini akufundisile uJesu, uyakwenza yini akufundisile uShembe ukuze wena ubone indlela eyezulwini, noma wena nje ufuna ukuvuma ukuthi uJesu inkosi kodwa uqhubeke uchithe ube sifebe, uqhubeke ubulale, uqhubeke uqamba amanga, uqhubeke abazali bakho ungabahloniphi. Uvuma ukuthi uShembe uyinkosi kodwa uqhubeke untshontshe, uqhubeke uchithe, uqhubeke ungabahloniphi abazali. Awume ngithathe incwadi loyo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe, ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye. Uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami, njengaloko mina ngiyigcinile imiyalo kaNkulunkulu, ngihlale othandweni lakhe. Manje uma ungagcina imiyalo uhlele othandweni lukabani? Bheka, kwasondela kuye othile wathi, mfundisi, ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na? uJesu waphendula wathi kuye, ungibuzelani ngokuhle na? Munye ongomuhle, kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo. Imithetho ekufaka ezulwini kahle kahle ukuthi asichithi, awubulali, ngokuba uMose wathi yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. uShembe kusifundisile inhlonipho. Umuntu ozoba isixhwanguxhwangu nodelela abantu, leyo muntu nize nazi ukuthi ungomunye wabantu abathi uShembe inkosi, ungomunye wabantu abathi uJesu inkosi, nayiphambana nezifundiso azifundiswayo. Ukuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu kuba sigcina imiyalo yakhe, nemiyalo yakhe ayinzima. Kunzima yini ukuyeka ukuthakatha? Kanti wayungathathi le khwama uyilahle emgqomeni? Yini enzima lapho? Yini enzima ukuyeka ukuchitha, uthanda indoda yakho kuphela? Yini enzima lapho? Elula kabi leyo.
amanga into ongayiyeka ukhulume ngezinto ezinhle zodwa. Ukuthanda abazali bakho nje into ongayenza ngale kwemali. Into nje ongayenza manje akunzima nje. Kodwa ngoba nizwa nizoyisholo nina ngoba ezulwini kungenwa ngayo imisebenzi yakho oyenzayo la emhlabeni. Ngokuba uma benikholwa nguMose, beniyakukholwa yimina ngokuba yena waloba ngami. Kodwa uma ningakholwa imibhalo yakhe, niyakukholwa kanjani ngamazwi ami na? Uyabuza uJesu. Njengoba uzonda umakhelwane wakho nje, uMose wathi wothanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Hlonipha uyihlo nonyoko, awuhloniphi wena. Noma ungasitshela wena ngoShembe la uzuqhoshe, noma ungasitshela wena ngoJesu la uzuqhoshe ukuthi uyinkosi. Kodwa ezulwini ngeke uzungene uma ungagcini imiyalo. uJesu ukugcizelelile lokhu ukuthi ningacabangi ukuthi ngiyakunimangalela kuNkulunkulu. Ukhona onimangalelayo, uMose nethemba kuye. Imithetho lena uMoses ayibeka ukuthi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda. uNkulunkulu ngale ubheka imithetho ukuthi umakhelwane wakho kade umthanda, uma wakho kade umhlonipha yini, indoda yakho kade uyichithela yini, umkhwenyana wakho kade umchithela yini, kade ungumbulali wena usithakatha, kade uqamba enamanga wena uxabanisa abantu. So ngiyaphinda, uShembe lona ungasiqhoshela ukuthi wena uyinkosi. Ungasiqhoshela futhi ngoJesu ukuthi wena uyinkosi kuphela. Kodwa ezulwini lana akubheka ukuthi uJesu uyinkosi noma uShembe uyinkosi. Kubhekwa wena ukuthi uyayigcina yini imiyalelo abayifundisile bona uShembe noJesu. Esikucelayo siyakwamukeliswa nguye ngokuba sigcina imiyalo yakhe, senza okuthandekayo ebusweni bakhe.